wasethumiseka lo siyabonga. Siyabonga bayethu. Siyabonga wena odumiswa yimvelo. Wena odumiswa zindalo zonke. Wena odumiswa zingelosi. Siyabonga bayethu. Siyabonga Nkosi yekhaya. Wethu wena osikhululayo, wena osikasulela konke, wena umkhawuli wakho konke. Siyabonga bayethu, siyabonga Nkosi kaNkulunkulu. Haleluya, siyabonga Nkosi egcwele, Inkosi egcwele. Oh bayethu siyabonga. Uphakeme unamandla ethu seki uNkulunkulu wethu egameni likaJesu. Phakama uNkulunkulu wethu, phakama, phakama Nkosi yenkazimulo, phakama, phakama ekuseni kunosandla zakhe ezigcwele, phakama ekuseni egameni likaJesu. Isihlalo somkhosi sikufanele egameni likaJesu waseNazaretha. Phakama uNkulunkulu wethu, phakama, phakama ekuseni, phakama uNkulunkulu wethu, ubuhle ekuseni, ugcwele ekuseni, uphakeme ekuseni. We exalt your name egameni likaJesu. Siyangcwalisa igama lakho uNkulunkulu wethu ngaphezu kwawonke amagama akhona emhlabeni. Liphakeme ligcwele Baba wethu onamandla wonke, lidala ongekho ube khona uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Thank you, Jesus. Jesus ngiyabonga. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord Jesus. Hallelujah. Amen. Can I greet you all in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ? Amen. Amen. The Lord is good all the time. Hallelujah. Praise the Lord. Angibingelele umphathi ohlelo ngegama lika Jesu. Siyabonga uMamzulu siphathele kahle. Ngiyabingelela inceke zikaNkulunkulu egameni lika Jesu. Ubaba uMntungwa, ubaba uSimango, obaba bonke ebhentshini nezinsizwa ngiyababingelela egameni lika Jesu. Bingelela omama, ogogo ngelihle igama lika Jesu. Hallelujah. Praise the Lord. Angibingelela abantu abasha nabancane egameni lika Jesu. Amen. Amen. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Bathandekayo, uma ngabe umuntu ebingelelwa uyavuma. Hallelujah. Amen. Yes, ngicela amen. Amen. Ngicela amen wasetendeni. Amen. Ungathi nihlale nikhohlwa bathandekayo. Ngijwayele amen waseyimvuselelweni. Ukuthula makube kini. Amen. Wadla Jesu. Washweba Satan. Wadla Jesu. Washweba Satan. Washweba Satane. Wadla Jesu.
la Ngithupha uJesu. usezulwini Hayi wenzani? ulinde ibandla la Ngithupha uJesu. usezulwini Hayi wenzani? ulinde ibandla la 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 Hayi wenzani? ulinde ibandla Hayi la wenzani? ulinde ibandla Hayi la wenzani? ulinde ibandla Hayi la wenzani? ulinde ibandla la Hallelujah! Amen. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. And we rejoice in the presence of the Lord. Amen. So nje mangabe sesila lithi lenkosi thokoza enkosini. Ngiyaphinda ngithi thokoza enkosini. Praise the Lord. Sithokoziswa nje ukuba ebukhoneni bakhe. Glory to Jesus. Siyabonga kakhulu bathandekazi, siyambonga uNkulunkulu. Sesiya ezwini lenkosi khona manje. Omunye wamadodana ami ozosipha izwi likaNkulunkulu. Ubaba uManqele. Ngiyacela ukuthi eze ngaphambili asishayele uJesu izandla eseza ngaphambili. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to Jesus. Amen. God bless you. Amen. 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 Bazalwane siyabingelela. Abafundisi bonke, obaba, omama, ogogo kanye no-Sunday school. Niyaphila bazalwane ekseni. Sizozwa izwi likaNkulunkulu bazalwane. Amen. Ngiyalithanda izwi likaNkulunkulu bazalwane. Amen. Bazalwane khona bathi asilithandi. Khona bathi asilithandi sijahe emakhaya. Bazalwane ngaphandle kokuchitha isikhathi ngiyafisa sivule izwi likaNkulunkulu solithola encwadini kaLuka chapter 19. Sifunde kusukela kuverse 1 sime lapha na ku verse 10. Hallelujah.
Siyafunda from Luka chapter 19. Wangena eJericho wadabula khona. Bheka kwakukhona indoda ogama layo linguZakewu, ingumthelisi omkhulu icebile. Yayifuna ukumbona uJesu ukuthi ungubani. Yahluleka ngenxa yesixuku ngokuba yayimfushane. Yagijimela phambili yakhwela emthombeni ukuba imoye ngokuba ebeza kudlula ngakhona. Esefikile uJesu kuleyo ndawo wabheka phezulu wathi kuyo, Zakewu, shesha wehle ngokuba namuhla ngimelwe ukuhlala endlini yakho. Washesha wehla wamamukela ngokuthokoza. Kuthe bekubona bakhonona bonke bathi uye kungenisa kwandoda eyisoni. Kodwa uZakewu wasukuma wathi enkosini, bheka Nkosi, ngipha abampofu ingxenye yempahla yami. Kuthi uma ngimaphucile umuntu into ngamacebo, ngiyibuyisa iphindwe kane. uJesu wathi kuye, namuhla insindiso ifikile kulendlu, lokhu naye eyindodana kaAbrahama, ngokuba indodana yomuntu ize ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Amen. Baba wethu ongcwele siyabonga. Nkulunkulu wethu onamandla wonke impela, Baba wethu onamandla wonke, sasingoZakewu. Baba wethu onamandla wonke weza kithi. Baba wethu ongcwele siyabonga Nkulunkulu wethu ukuthi uzofuna thina. Baba wethu esihlahlekileyo, Nkulunkulu wethu onamandla wonke. Baba wethu abantu ababengaphandle kombuso kaNkulunkulu. Baba wethu sibonga uthando lwakho Nkulunkulu wethu ngokusenzela umusa wensindiso Nkulunkulu wethu onamandla wonke ukuthi uyinkosi wehle. Baba wethu uzohlala nabantu bakho, indalo yakho idalileyo uyisuze uzoyisindisa. Baba wethu ongcwele manomntwana wakho esadeliver message evela kuwe. Baba wethu onamandla mqinise, mupha amandla Nkulunkulu wethu onamandla, ukhuluma inhliziyo yakho egameni elinamandla lika Kristu Jesu waseNazaretha. Amen. Amen bazalwane. Kule ndaba ejwayelekile bazalwane, sithola indoda ekwakuthiwa uZakewu. Idume ngento eyodwa le ndoda ukuthi yayimfishane. Okwesibili edume ngakho ukuthi yayisoni. Amen. Bazalwane, kule ndaba engothanda kakhulu bazalwane ngayo ukuthi ihamba ibuye idide, ibuye ingaqondakali. Ma uyibuzisisa nawe ukuthi le ndoda ngabe yayisoni ngoba kwakwenze njani, ngoba uthi uma uyizwa isiyiphendulela uze ukuthi hayi le ndoda ngathi impela umuntu okungahlaleka nayo, ngathi uJesu akadukanga. Amen. Ngoba ithi mina hayi makukhona impela engimphuco kwakhe ngiyakuphindisela. Amen. Uyabona ukuthi hayi indoda kwakungahlaleka nayo. Kodwa ke bazalwane, ngalesi sikhathi kule era abantu ababeqoqa intela babedume ngokuthi izoni. Akekho umuntu owayithanda umqoqi wentela ngoba intela yayingaqoqwa kamnandi. Amen. Angithi bazalwane, kule ndawo kufike umbuso wamaRoma, wafica abantu beyihlalele, wafike wabangunga, wabanqoba. Njengamanje sekumele bekhokhe. Amen. So bakhokha le mali, bayikhokha embusweni wamaRoma le mali yentela. Amen. And bazalwane, kuthiwa le mali into eyayenzeka ngayo kwakukhona ingxenye yayo eyayiya kusiza, bese enye kube yakho umqoqi wentela lo. Abaqoqi bentela babengaholi, babeyiholela bona, okwakwenza ukuthi lo msebenzi ube umsebenzi onzima ke, ngoba kwakuya ngokuthi namhlanje ubone kufika bani. Amen. Kwakuya ngokuthi ubone bani esangweni. Uyazi ukuthi hawu maqhamuka ubaba uMsimangu, ubaba uMsimangu ufuna 100, awu qhamuka ubaba uZulu ufuna 70, kodwa cishe mhlambe kasiza u50 rand kasiza. Inkosi yayithola lo 50 rand, bese ubaba uMsimangu edecide yena ukuthi hayi mina nami ngifuna owami u50, omunye ethi hayi mina ngizobathatha u10 rand. Amen. Kwenza ukuthi bazalwane lento abaqoqi bentela bezondeke.
ngisho wawungalunga kanjani uma uwumqoqi wentela kodwa igama limile lithi uyisoni. Amen. Uma uwumqoqi wentela igama limile lithi uyini? Isoni. Amen. Hey bazalwane, nami khona abantu engangingibabona ababengathandi. Khona umuntu lapha ngasekhaya wayehambe efunda amamitha. Hey babengamthanda abantu lo muntu. Hey babengamthandi. Omunye ozethe ngifisa ngisho ukumdedelela izinja. Ngoba manje lamazi kade siwathola mahala. Sekufanele siwakhokhele. Amen. Akekho umuntu othanda ukukhokha bazalwane. Amen. Nogesi nje bazalwane kumnandi ukukhokhela. Amen. uEskom uke wasusa inkinga ezinkulu kabe efuna imali yakhe. Amen. Zakawulu igxobo bazalwane. Namanje bazalwane sisahleli libhojozi ngendaba kagesi. Amen. So bazalwane uZakewu ukulesi simo sokuthi uma umbuka uyindoda elungile. Kodwa manje unaleli igama leli lokuthi uwumqoqi wentela. Amen. Engikuthanda ngoJesu bazalwane, engikuthanda ngoZakewu kodwa bazalwane. Le meeting yakhe noJesu ayenzekanga ngephutha. Wayihlela, wayicabangela bazalwane. Amen. Ukuhlangana noJesu bazalwane kubalekile. Kuyinto yokuhlelwa, uyicabangele bazalwane. Amen. Uma ubona ukuthi khona into ezokuvimba, uyisuse. Amen. Uma nje ubona ukuthi nanti ezongivimba ukuthi ngihlangane noJesu, isuse eduze kwakho. Amen. uZakewu wagibela esihlahleni. Amen. Awuzukulahlekela uJesu ngenxa yokuthi kunomakhelane wakho othi nje ayi sengamane noma ngiyeke ukusonta. Gibela esihlahleni njengoZakewu. Dlula kumakhelwane okuhlukanisa noJesu. Dlula kumngane okuhlukanisa noJesu. I-meeting yakho noJesu ngifisa namhlanje uyihlele. Amen. Ihlele i-meeting yakho noJesu. Uyamdinga uJesu eceleni kwakho. Amen. uZakewu lithe igama lisho ukuthi ubecebe kakhulu, kodwa lithi wahlela ukubona uJesu. Amen. Ngifisa sihlele bazalwane ukubona uJesu. Kuzo zonke ezinye izinto, i-meeting noJesu iconsider nayo ibalekile. Amen. Enye yezinto eyanqotshwa uZakewu bazalwane isixuku. Amen. Thiba isixuku sasisikhulu kakhulu bazalwane. Amen. Ngizothi kuwena namhlanje ungavumeli isixuku sikuhlukanise noJesu. Amen. Uma ubona bazalwane uJesu engathi uyaphuma efashionini, abantu abaningi sebehamba nokunye, ungavumi bazalwane. Ungavumi ukulahlekelwa uJesu ngenxa yesixuku. Fanele ube nokuthi ngisho ngingasala ngedwa. Amen. Ngoba bazalwane nabo bazalwane bazohamba behambe begcina sebebukeka njengabantu vele abangekho right. Futhi bazalwane ikhona leyo nto bazalwane. Ikhona leyo nto bazalwane. Ngani ukubezwe lapha ku social media kuthiwa usontana uyindoda. Uyayicabanga leyo nkulumo enjalo. Kuthiwa yinto isontayo nje uyindoda. Hawu. So bazalwane sila kodwa ke bazalwane sihlelile nathi ukuthi siyamfuna uJesu. Singamadoda sinjalo. Kuthiwa ngoba wena kumele ngabe uhlele ethaveni. Ufunane esontweni. Inkulumo enjalo zikhona bazalwane. Khona abukayo nje uma uhamba nebhantshi lakho ethi welele. Welele. So bazalwane uZakewu wanqoba. Wathi uJesu ngiyamfuna noma isixuku singathini. Wagibela phezulu komuthi. Bazalwane ebalekile ngoJesu ukuthi awuhlangani naye uqhubeke ufane. Amen. uZakewu waqonda ukuthi uma ngingahlangana noJesu impilo yami izoshintsha. Impilo yami ngeke isafana. Amen. Ngoba phela abazalwana akekho bengazi kulesi sikhathi ukuthi uJesu uma ekuficile ukade uyimpumputhe ukushiya ubona. Amen.
awuhlangani noJesu uqhubeke ufane. Amen. Nawe mzalwane ungavumi empilweni yakho ukuthi uhlangane noJesu kodwa uqhubeke ufane. Amen. Uthi uJesu lithi verse lapha no chapter 10 lithi uJesu uzile ukuzofuna lokho okulahlekile. Amen. Mawulahlekile uJesu uze kuwe shuthi usekutholile. Amen. Imnandi bazalwane into yokuthola uJesu. Uthola uJesu bazalwane kwenza umehluko empilweni yakho. Amen. Lithi izwi ngelinye ilanga uJohn emena abafundi bakhe wadlula uJesu ehamba kanje elisusa izono zabantu. Amen. Ngiyacabanga bazalwane ukuthi emva kwalokho impilo kaZake wayibanga zafana. Akaphindanga wabalwa nezoni ngoba wayesehlangane noJesu bazalwane. Amen. Ngoba igazi lika Jesu bazalwane linamandla bazalwane okunqoba noma yisiphi isono bazalwane. Amen. Alidingi nekhwephaza umuntu bazalwane mase kufike lona bazalwane usuku usunqobile bazalwane. Amen. So uZake singithola bazalwane nehlelelo lohambo noJesu wamrecognize bazalwane. Amen. uJesu ngimthanda naye bazalwane ukwenza kwakhe ngoba akasho ukuthi ngoba azi isimo sikaZake angingayi kuye. Nawe uJesu engenza kuwe. uJesu akalikhethi ibala lomuntu. uJesu bazalwane vele uze kulabo abantu abangaphelele. Amen. uJesu akafuna abantu abaphelele. Amen. So kufuna mawufika phambi kukaJesu ungaphelele bakungakufihli. Ungafihli ungaphelele ngoba uJesu uze kuwe labantu abangaphelele. Uma uhleli noJesu ungaphelele kwakho kufihlile ukwazi ukusizakala. Amen. Gijimela kuJesu njengoZake. Ungamfihleli lutho uJesu. Ungamfihleli lutho. uZake usimbone eveza naye ukuthi naye vele kuyenzeka uthathathe ngali ebese ithethelela kodwa mangenze njalo ngibe phela sengibuyisela. Amen. Ngoba nathi bazalwane noma sihambe emhlabeni angeke ngabe bikho umuntu esimubonayo. Amen. Kusho ukuthi phela masomonile umuntu xolisa phela. Amen. Makukhona la uphambuka khona xolisa phela. Akhona ongenzanga kahle khona lilungisa indaba yakho noJesu. Amen. Kubalekile bazalwane ukuhlangana noJesu. uJesu lithizwe makhuluma ngaye encwadini kaJona yesithupha lithi wathi mewabona amadoda eze yisixuku wayibuza ngaphakathi ukuthi bazeleni laba. Amen. Beze ngoba badlile yini izolo. Wase batshela bathi yabona nina nazi ukuthi uMose wanikeza isinkwa esisuka ezulwini. Leso sinkwa akusona isinkwa esisuka ezulwini. Yimi isinkwa esisuka ezulwini. Amen. Ngoba ngehlile ngeze emhlabeni. Amen. Umuntu noJesu unesinkwa esisuka ezulwini. Amen. Umuntu noJesu unesinkwa esisuka ezulwini bazalwane. Amen. Lithizwe uJesu enye into efike yenza empilweni yakho ukunikeza lento ebizwa ngokuphila okuphakade. Amen. Uyakwazi ukuphila okuphakade bazalwane. Ukuphila okuphakade bazalwane leyo nto ishintsha yonke into. Akusadingi ngisho ukuthi usabe bazalwane. Akusadingi ngisho ukuthi usabe ukufa. Amen. Ngoba umuntu noJesu ukufa kufana
bridge. Ukufa is just a bridge, uyadlula nje. Uphumele ngale. Uphinde uqhubeke futhi uphile. Amen. Hey bazalwane. Izithembiso ezingaka bazalwane. Niyazizwa kodwa lezi ithembiso bazalwane. So bazalwane ubungavumelani ukuthi sixuku bazalwane. Sikuphuce lento bazalwane. Ne-fashion bazalwane. Mabethi nje kusakhona abantu abasakhonza uNkulunkulu. Ungavumi ukuyeka noJesu bazalwane. Ngoba izithembiso zakhe ziyaphila futhi zinamandla. Izithembiso zikaJesu ziyaphila zinamandla. Phela bazalwane lento nje ukuthi uJesu kuthiwa wasusa isono. Isono yinto eyayisetshenzelwa ngezikhathi zomthetho. Yinto ekhokhelwa ngokuthi isuswe. Amen. Kwakusetshenzwa. Wawazi nje ukuthi fanele ngithole imbuzi, fanele ngithole into ethile ukuze ngizoyikhalela for isono sami. Amen. uJesu wafika wayiqeda yonke leyo nto. Wachitha kanye igazi. Njengamanje sihamba bazalwana sazi nokuthi imvu imalini. Yabona? Ngoba bazalwana sazi nokuthi sikabhu simalini, inkunzi imalini. Ngoba sikudingi ukuthi bazalwane sikukhokhele for igazi lokususa isono. Amen. Sithethelele bazalwane. Sidlele nje sithethelele bazalwane ngenxa yendoda eyodwa eyachitha igazi. Amen. Ngiyafisa ukudlula bazalwane sifunde enye indaba etholakala lapha encwadini yezenzo bazalwane. Sizovula izenzo bazalwane chapter 19 bazalwane. Sofunda nje bazalwane kusuka ku verse 1 noma singagcina nje ku20 bazalwane. Izenzo 19 from verse 1. U-Apollo eseKorinte, Paul wafika e-Efesu esedabulile amazwe angasenta, wafumana abafundi abathile. Wathi, namamukela yini umoya ongcwele mhlani kholwa na? Bathi kuye qhabo, asizwanga nokuzwa ukuba kukhona umoya ongcwele. Wathi phona baphathiselwa kuphi na? Base bethi kukho ukubhaphathizwa kukaJohane. uPaul wayesethi uJohane wabhaphathiza umbhaphathizo wokuphenduka, ethi kubantu mabakholwe nguyena obeza kuza emva kwakhe kungukuthi uJesu. Bathi ukuzwa lokho babhaphathizwa egameni leNkosi uJesu. Kwathi uPaul esebekile izandla phezu kwabo, umoya ongcwele wehlela phezu kwabo. Base bekhuluma ngezilimi baprofetha. Babe ngamadoda angathi 12 bebonke. Wayesengena esinagogeni wakhuluma ngesibindi izinyanga zabantathu, eshumayela ebafundisa ngombuso kaNkulunkulu. Kepha lapho abathile bazenza lukhuni bengalaleli, bekhuluma kabi ngaleyo ndlela phambi kwabantu. Wasuka kubo waqembula abafundi, washumayela imihla ngemihla esikoleni sikaTiranu. Lokhu kwenzeka iminyaka 2, baze balizwa izwi leNkosi bonke abakhileyo eAsiya, abaJuda namaGreki. uNkulunkulu wenza imisebenzi yamandla engavamile ngezandla zikaPawuli. Baze bathatha amaduku nezindwangu emzimbeni wakhe, bazibeka phezu kwabagulayo. Zase zisuka kuba izifo nomoya ababi baphuma. Kepha nabathile abayizanusi kubaJuda abayinzulane balokotha ukuphatha igama leNkosi uJesu phezu kwabakhwelwe ngumoya ababi. Bathi, ngiyanifungisa uJesu amshumayela uPawuli. Oskiva othile umJuda, umpristi omkhulu, wayenamadodana ayisikhombisa ayekwenza lokho. Kepha umoya omubi waphendula wathi kuwo, uJesu ngiyamazi,
noPawuli ngiyamqonda, kepha nina ningobani na? Lo muntu onomoya omubi wabadumela, wabahlula ababili, wabanqoba baze baphunyuka kuleyo ndlu behambaze belimele. Lokho kwezwakala kubo bonke abakhileyo eEfesu, abaJuda namaGreki. Ukwesaba kwehlela bonke, ladunyiswa igama lenkosi uJesu. Nabaningi kwabakholwayo beza bazivuma, bazibika izenzo zabo. Kepha abaningi kubo ababenza imilingo babuthela ndawonye izincwadi zabo, bazishisa phambi kwabo bonke, bahlanganisa amanani azo, bafumana ukuthi ayizihlamvu zesiliva eziyizinkulungwane ezingamashumi ayisihlanu. Kanjalo izwi landa ngamandla enkosi lanqoba. Kanjalo izwi landa ngamandla enkosi lanqoba. Amen. Amen. Nizwile indaba bazalwane. Lana bazalwane sithola uPawula bazalwane yahamba ufika eKorinte bazalwane. Amen. uPawula mebuza lana, ebuza abantu ngomoya ongcwele. Amen. Ukuthi bawumukelile yini. Amen. Baphendula bazalwane bathi asikaze sizwe bazalwane. Amen. Asizanga kwakuzwa bazalwane. Amen. Bakhona abangazwanga ngomoya ongcwele bazalwane la endlini. Nike nezwa ngomoya ongcwele bazalwane. Hey bazalwane, uyacabanga labazalwane laba lento yabehlela bazalwane, ukuthi balokhu behleli bayakholwa, kuqhamuka uPawula engathi uqhamuka nento entsha bazalwane. Amen. Hey bazalwane, ngoba ungayitshela ukuthi uphelele kanti khona oshoda ngakho. Amen. Uyitshela ukuthi kuphelele kanti khona oshoda ngakho. Amen. Bapapatisiwe bazalwane. Amen. Kodwa bapapatisiwe obhabhatisweni likaJona. Amen. Niyalikhumbula ubhabhatiso likaJona bazalwane? Lele kuthiwa bathi beza abanye wabaxoshwa wabamisa, wathi hayi bonini, nani niyeza nzalo yeinyoka. Hey bazalwane, izwi likaNkulunkulu limnandi bazalwane. Izwi likaNkulunkulu limnandi bazalwane, ngoba lifuna mawuhamba ungahambi bese uhamba uyashoda. Amen. Akufuneki uhambe bese uyashoda bazalwane. Amen. Kunzima ukushoda bazalwane. Amen. Niyakwazi ukushoda bazalwane? Wake wafika esitolo kwathiwa uyashoda, kwathiwa yazi ushoda, akuhlungu lawo mazwi bazalwane. Yabo nje meka wathi yazi ushoda, so uyabuka nje lelo hlazo lengaka, sengiphindele emuva ngayiphethe lento ngoba ngishoda ngo5 rand. Amen. Manje technology seyasitshela ngokuthi ke manje insufficient funds. Amen. Insufficient funds. Bese bekutshele futhi uma kuthiwa ya decline icard ukuthi insufficient funds. Lithi bhuti eyubone nawe ukuthi amen. Niyawazi insufficient funds bazalwane? Ihlungu leyo nto bazalwane. Ugcina usuthi ngicela ningibekela kahle le impahla zami, ngifuna ukuyikhipha emshinini, ngifuna ukuyikhipha emshinini ngiyabuya. Abanye bevele bekubuke bethi hayi qoqana le impahla kabuyi lo, qoqana kabuyi lo, uyambona nje akabuyi lo. Kubuhlungu ukushoda bazalwane. Kubuhlungu ukushoda.
labazalwane kodwa manje bona sifica ukuthi bashoda ngento ebalekile bazalwane. Bashoda ngomoya ongcwele. Amen. Ubhabhadiso balitholile. Kodwa kushoda umoya ongcwele bazalwane. Amen. Ngoba impilo yomzalwane nomiya phambili kodwa yikahle uma ungekho umoya ongcwele. Noma kuyeka phambili kodwa akulungi kahle. Akulungi kahle. Izwi likaNkulunkulu lithi umoya ongcwele ukunika ngisho isibindi. Amen. Isibindi. Mawufunda uRomans 8. Mawufunda uRomans 8 lize lithi ukwazi nokuthi nje uthi aba baba. Hey. Ukwenza ube indodana umoya ongcwele. Amen. Ukwenza ube indodana. Hey bazalwane ungashoda ngokunye kodwa ungashodi ngomoya ongcwele. Ungashodi ngomoya ongcwele bazalwane. Ungashodi ngomoya ongcwele. Kungcono uhamba ushiye isinkwa esitolo kodwa ungavumi ukushoda ngomoya ongcwele. Umoya ongcwele uma ufika empilweni yakho kuba noshintsho futhi. Amen. Impilo yomuntu onomoya ongcwele iyashintsha. Amen. Uthi noma into ebekade yenza bazalwane ebonakala esehosha inyawo. Amen. Bonakala esehosha inyawo. Ngoba lithizwe uyasikhuza ngesono. Amen. Uyasikhuza ngesono. Uyakwazi ukuthi akutshele ukuthi awukhulumanga kahle lapha. Uzwakala usufona usuxolisa. Suthi yazi ucasuka kubo ucasuka. Amen. Ukubaleka kamoya ongcwele empilweni yomzalwane. Amen. Umoya ongcwele bazalwane uma ufunda abaseGalatia chapter 5 thiwa hayi nje ukuthi umoya ongcwele uyeza nje. Lithi unanezithelo bazalwane. Amen. Lithi unanezithelo bazalwane. Amen. Esinye isithelo sika moya ongcwele bazalwane kuthiwa uthando. Amen. Kuthiwa uthando bazalwane. Kanjani manje? Kanjani manje bazalwane? Inhloboni manje lolu uthando lolu kuthiwa umoya ongcwele uza nalo. Amen. Ngoba phela nabangenawo umoya ongcwele bayathanda bazalwane. Hey. Kodwa kuthiwa umoya ongcwele ukunikeza isithelo ekuthiwa esothando. Amen. Kusho ukuthi uma uthandwa umuntu onomoya ongcwele uthandwa ngothando oluhlukile. Uthando lomuntu onomoya ongcwele ngelifane nomuntu ongenawo. Amen. Kumnandi kaJesu bazalwane. Kumnandi kaJesu. Lithi uzuphiwa ngisho injabulo bazalwane. Cabanga uphiwe injabulo. Muhlu uJesu bazalwane. Muhlu uJesu. Awuseze ukuhlala udangele nje. Awuseze ukuhlala udangele. Khona labantu ekuthiwa banamamoods. Ngicabanga ukuthi kwawona amamoods ayaphela. Ukuthi uyambona kabingelele. Hayi lugcweleke ulwandle namhlanje. Kuthiwa makufika umoya ongcwele iyaphela leyo nto. Uba nokujabula nje. Akushiye ukuthi ujabulelane. Ujabule nje. Amen. Bese okubalekile kakhulu bazalwane. Kuthiwa futhi uba nokuthula. Amen. Hey ayikho into ebaleke njengokuthula bazalwane. Ukuthula. Kubalekile ukuthula. Ukuzwe laphana mawufunda izaga
Kuthiwa khona indoda encamela ukuhlala phekwendlu. Ihleli phekwendlu ngoba ukuthula kukho endlini. Hey madoda, ukuthula kubalekile. Hey kubalekile ukuthula. Lizithi izaga, ayi ikhona indoda engamnani impela. Ihlala ophahleni lendlu. Ayi bazalwane. uNkulunkulu siyamkweleta bazalwane. Siyamkweleta uNkulunkulu. Ziningi kakhulu lezi zinto asipha zona. Usishaya ngamakhombo bazalwane. Usishaya ngamakhombo. Izono zakho zixoleliwe mahala bazalwane. Amen. Awuzwe nje. Manje sonokuthula nje kwakho. Amen. Lakhona ukuthula kusho ukuthi uthula ngoba ku right. Uba nokuthula nje ngisho kubheda. Beze bekunyakazisa. Kuthiwa indoda wakhululeka nje. Wakhululeka nje indoda. Uyabona kodwa ukuthi isimo sinjani. Kanti wena unalokhu kwasezulwini ukuthula. Unalokhu kwasezulwini. Kuthiwa ubonile kodwa ukuthi sinkwa siphelile. Wena uyishayela ngalokhu ukuthula kwasezulwini. Amen. Kuthiwa nokubekezela kuyatholakala bazalwane. Khona la kulomoya ongcwele. Bazalwane, uma ungekho umoya ongcwele fanele wenze imizamo ukuthi ngoba lithizwi laphana uPawuli wathi sebakhulekele wababeka izandla base bewamukela. Amen. Futhi fanele ucela ubaba umfundisi ukuthi baba zonke lezi zinto ezibalo baba manqele lapha zikho kimi. Ngiyayicela baba lawo makhombo lawa. Lamakhombeza nomoya ongcwele. Amen. Ukubekezela bazalwane. Khona abantu abangenawo ukubekezela. Khona abantu abangakwazi nje ukubekezela bazalwane. Thi umoya ongcwele ukwenza ubekezele. Amen. Khona abantu anethi nibamba ulayini umbone semile yena phambili lapho uyachaza. Uyachaza nje yena empilweni yakhe akawubamba ulayini noma ngabe wani. Uyachaza. Uchaza ukuthi kungani yena kumele ngene la. Kungani yena kumele ngene la. Futhi uyadeserve ukungena, kumele futhi angene. Uthola ukuthi uyabona ukuthi ulayini mude kodwa yena ngeke alinde. Amen. Ukubekezela kubalekile bazalwane la, especially la kwaNkulunkulu, kuyabekezelwa kwaNkulunkulu. Kuyabekezelwa bazalwane evangelini. Evangelini into abuyiceli namhlanje uyithole namhlanje. Amen. Sozwa ngawo ususixoxela. Uthi amabandla wahamba onke. Ngacela ukuthi kwaphela inyanga ngadlula. Ngaya kwenye indawo nakhona kwaphela inyanga ngadlula. Kuyabekezelwa bazalwane. Amen. Kodwa futhi lokhu kubekezela bazalwane kumnandi ngoba akudingeki kuwe. Umoya ongcwele uza nakho. Amen. Mawusubona nje ngathi sekuyakuhlula ukubekezela. Ngoba wena unomngani wakho. Ngoba unomngani wakho uthi umoya ongcwele ngisize ngikwazi ukubekezela. Ngisize ngikwazi ukulinda. Amen. Bazalwane. Senzele okukhulu bazalwane. Amen. Senzele okukhulu. Simukeliswe izinto ezinkulu bazalwane. Amen. Umoya ongcwele bazalwane. Ngisho sungazi ukuthi uzokhuleka uthini. Thi uyangenelela. Amen. Lemkhuleko yakhe engayindawo. Umoya ongcwele uyangenelela. Ayinikeza isiqi. Amen. Bazalwane, umoya ongcwele ubalekile empilweni yomzalwane. Ubalekile empilweni yomzalwane umoya ongcwele. Kubiza ukuthi futhi mawusumwamukelile nihlale kamnandi ngokuthula naye. Nizwane.
nizwane ningashiyane emuva kube umngani wakho ngoba lithi izwi uyakufundisa. Cabanga nje bazalwane ukufunda kudula kanjani ukufunda. Wena unothisha wakho wena ohlala naye bazalwane, amen. Unothisha wakho ohlala naye for free. Uyakwazi uku-register bazalwane ukuzwe kuthiwa kuyofuna isikhala sesikole, wena unothisha wakho ohlala naye mahala. Bazalwane, simele ukumbonga uNkulunkulu. Simele ukumbonga uNkulunkulu kukhula senzele khona bazalwane, amen. Lithi izwi likaNkulunkulu, umoya ongcwele mawufika ukupha amandla ngisho kunqoba amadimoni, amen. Cabanga amandla okunqoba amadimoni bazalwane. Awufosi, awenzi ngathi uyakwazi. Wanqoba ngempela, amen. Sizwile lana kuthiwa khona izinsizwa ezabona sekusesitayileni ukunqoba amadimoni, zaphuma nazo zahamba zayomemeza nazo, zathi ngegama lika Jesu, ngegama lika Pawula. Ey bazalwane, kuthiwa amadimoni abuka igama lika Jesu, abuka bona, abuka igama lika Pawula, abuka bona, athi hayi lutho laba asibazi labo. Lithi izwi likaNkulunkulu abangenela bazalwana bathelekela ngenduku, amen. Ngoba kuyingozi ukufosa bazalwane, kuyingozi ukufosa bazalwane, uzenza into ongayiyo. Kuyingozi ukuzenza into ongayiyo. Awukulwela ukuba nalento yangempela, ungenzi ngathi. Lithi izwi likaNkulunkulu uzake wayesekhathele ukwenza ngathi, wathi angithola uJesu, wayesekhathele ukwenza ngathi. Bazalwane, asidluleni lento yokwenza ngathi, asibe yinto yangempela, amen. Asibe yinto yangempela bazalwane. Ngisho nabangane abancane bazalwane bayamdinga umoya ongcwele, amen. Bayamdinga abangane abancane umoya ongcwele, ngoba umoya ongcwele usiza wonke umuntu. Umoya ongcwele uyakutshela ukuthi yini okumele uyibuke, yini okungamele uyibuke, yini okumele uyilalele. Ukutshela ngisho ukuthi kumele uphendule kanjani, amen. Khona umuntu ephendule nje, esaphendule kanye ubone ukuthi hayi la kunzima ngempela la, amen. Bathi umoya ongcwele uyakusiza ufike empilweni yakho agcwalisa isikhala, amen. Ngoba empilweni yethu kusuke kunesikhala umoya ongcwele uma engekho, amen. And ayikho indlela yokugcwalisa lesi sikhala, amen. Ngisho imali ayisigcwalisi, ayikho into egcwalisa lesi sikhala. Ngisho umuntu wasemhlabeni, ngisho ngaba nomngane onjani, angeke egcwalise isikhala sikamoya ongcwele. Bazalwane, ekseni nje ngizothi asilwele ukuphelela bazalwane. Let us strive ukuthi sibe yinto yangempela, singabi umfanekiso, singabi umfanekiso wabazalwane. Singahambi njengabazalwane, singagqoki njengabazalwane, kodwa sibe
Amen bazalwane. Impela bazalwane asilwele ukuba into yangempela. Yonke into yethu bazalwane ibe yinto yangempela. Fanele silwele ukuthi ngisho nabantwana bethu bazalwane nabo bebe yinto yangempela. Ngoba nabantwana bayasimangalela. Bayasimangalela nabo bazalwane. Uze umuntu eseyibuza ukuthi wena ngowaphi wena? Uze umuntu ethi oh hangu uyabonakala, uyabonakala. Uyabonakala. Amen. Amen bazalwane. Abantwana abancane bayamdinga nabo umoya ongcwele. Amen. Badinga ukuthumeka nabantwana. Khona ingane engasathumeki bazalwane. Uthi uyayithuma ingane ihlini bazalwane, icasuke. Umoya ongcwele usuke ungekho ke makunjalo. Ingane icasukayo mayithunywa, umoya ongcwele usuke ungekho. Bayezwa abantwana abancane. Umuntu otshelwa into eyodwa njalo, utshelwa into eyodwa. Umoya ongcwele usuke ukhona. Ingane etshelwa njalo one thing every day. Amen bazalwane. So bazalwane, ngiyafisa ukuthi siba bazalwane impela bazalwane. Amen. Ethi amadimoni emefika siwanqobe bazalwane. Amen. Kungafanele ukuthi sihambe sophika elinye ibandla sithi nawo amadimoni asehlule, asezagumula noba bumanqela impahla laphana. Sifone bazalwane, sifonela sesithi sifonela abazalwane bangempela kushuthi sobe sisho njalo bazalwane. Amen. Asiba abazalwane bangempela bazalwane. Yonke into yethu ayikhombisa ukuthi singabazalwane bangempela. Empilweni yakho umuhlangene noJesu, wahlangana nomoya ongcwele. Hayi bazalwane, akuthi nomuntu okwazi kudala mehlangana nawe ayibuze ukuthi pho kwenzakalani ngawe. Ngiyakhumbula wena. Wawungavulwa. Wawungavulwa ngezikhathi zakho. Kwenzakalani bese umtshela ukuthi hayi ngathola uJesu. Amen. Ungahlangani nomuntu owagcina 20 years ago yakufica usafana ungakamtholi uJesu. Amen. Abantu ababona ukuthi sikhona sekuhlukile. Ngisho nasekhaya bazi ukuthi kodwa le ndoda khona okuhlukile. Amen. Ngoba umndeni uyahlupha bazalwane. Uyahlupha umndeni. Umndeni uhamba lokhu ufuna ukukutesta nje kancane kancane. Kuthi lokhu uzokwenza yini? Begcine sebesho sebenza ngawe isibonelo. Kuthi hayi uPamanqele uyakhola kodwa akakholwa njengalabo abaphaphayo labo. Akanankinga, hayi akanankinga. Akanankinga, uma uthi akashaya ikane elilodwa uyalishaya hayi. Akaphaphi yena. Ikholwe la. Amen. Bazalwane, ngizothi asibe yinto yangempela. Amen. Ikholwa bazalwane alidonswa ngekhala. Amen. Ikholwa alidonswa ngekhala. Futhi uma uyikholwa bazalwane fanele wazi ukuthi awuncenge lutho kumuntu. Ngoba ukuncenga into kumuntu yiyo ezokukhipha ukukholweni. uJesu uthi ngelinye ilanga indodana yomuntu ayinayo ngisho indawo yokucamela. Amen. Uyamcabanga ukuthi uJesu bazalwane kungani wayengena imention enkulu? Kungani wayengenayo indle enkulu? Ngoba bayazi ukuthi izinto zasemhlabeni mawusubambelele kuzo kakhulu ziyakuphazamisa. Ungavumi ukuthi kube nento esinamandla ukuthi singakhipha kuNkulunkulu. Kulwele lokho. Makuthiwa hambe ekhaya kusho ukuthi kusuke kumele uhambe impela. Asazi nathi uyephi kodwa ke makuthiwa wena faka lesi siphandla lesi
noma ungihambele asifuni ukukubona usumboza isiphandla thina sifuna ngcono ngena nositshela ukuthi mina ngisenayo indawo yokuhlala bazalwane bese siyabona ukuthi senze njani ke ngawe ungathi ay abazalwane nabo bazonginqaba phela ngisengithi anginandawo sengiwumthwalo yini engcono ukuthi uqhamuke nesiphandla nokuthi uqhamuke ukuthi awunandawo yokuhlala ubani omsabayo usaba abantu noma usaba uNkulunkulu masuthi hey mina ngenzile phela ngenzile bonke bebenza amen ngisigqokile sona kodwa ngisithandi amen ungavumi bazalwane ngoba sizomkhipha umoya ongcwele kuwena umoya ongcwele sizomkhipha umoya ongcwele ugxuma kuqala umoya ongcwele ngisho wenza into wrong ugxuma kuqala ahlale uthi umuntu bekunikeza imali extra uthi ufuna ukuyigcina manje ngiyayidinga yona kodwa umoya ongcwele ethe uyayibona ukuthi iyeqile uthi ngiyayidinga yona umoya ongcwele kodwa phela manje iyeqile nje umoya ongcwele lokho eshilo uyayibona yini ukuthi iyeqile ungavumi ukushutheka isandla sakhe ephaketheni uthi imoya ongcwele soyixoxa ekhaya umzalwane wangempela uyasho uthi hayi ngathi kwenzeka iphutha kuyenzeka ukhipha ushintshe ukhipha 100 rand umuntu ekushintshele ngathi ukhipha 200 rand bese ujabula uyafa wena umzalwane kodwa mzalwane izulu liyakubuka izulu lithembe nina labazalwane angifuni bazalwane sihambe lana ngathi singabazalwane abazenza za yithi abazalwane bangempela bazalwane amen uSkiva amadodana akhe ahamba isenqunu ngenxa yokuthi ayithanda lento eyenziwa abantu abanomoya ongcwele kanti wona wanawo umoya ongcwele bazalwane ongenayo uJesu akamfuni amthole uJesu uyayishintsha impilo yomuntu ongenawo umoya ongcwele akamfuni amthole umoya ongcwele uyakwenza ukuthi ukwazi ukulamela esifubeni sika Jesu uthi aba baba amen uzuthi mase uyibiza uthi ilomfundi lo othanda uJesu amen bazalwane ngiyabonga kakhulu ilelo izwi uNkulunkulu ngabe siphe lona namhlanje amen